Genesis chapter 28, verses number 10, 11, 12, and 13. Genesis chapter 28. Ibhala kanjalo ikhompyutha. uJakobe wayesemuka eBersheba waya eHarana wafika endaweni ethile wahlala khona ubusuku bonke ngokuba ilanga laselishonile wathatha elinye lamatshe aleyo ndawo walibeka phansi kwekhanda lakhe walala kuleyo ndawo waphupha bheka nanko umkhwelo umiswe emhlabathini isihloko sawo sifinyelela ezulwini nezingilosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla kuwo bheka uJehova wayemi ngaphezulu kwawo wathi nginguJehova uNkulunkulu kaAbrahama uyihlo noNkulunkulu kaIsaka lelizwe onele kulo ngizakunika wena nenzalo yakho. Amen. Now Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. So he came to a certain place and stayed there all night, because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head, and he lay down in that place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on the earth, and its top reached to heaven. And there the angels of God were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham your father, and the God of Isaac. The land on which you lie I will give to you and your descendants. Amen. Amen. Wena ngulizwi likaNkulunkulu. Wena ngophila phakade. Wena ngusikhonela ngokwakho. Wawukhona abantu bengekho. Uyoba khona kuze kube phakade. Namanje ukhona. Siyabonga Nkosi ukuba sise kule ndawo sizoswa izwi lakho. Linguphila. Lingamanzi abandayo emphefumulweni omileyo. Khanyisa indlela Nkosi. Senzele umsa ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Uyazi le ncwadi sijwayele ukuyifunda abathandekayo. Ngiqinisile endvele. Ncwadi kaGenesis 28 Jakobe wahamba wara. Awuveze slide 1 Ntombi. Let me buyela lapho kulokana. Let me tell you the theme of this service. The Lord meets Jacob. uNkulunkulu hlangana noJakobe. Slide 1. Father of Jacob. Isaac had settled in Beersheba. Beersheba means imthombo wesifungo. Well of oats, yeah. In Beersheba, in the south of Canaan. And he was still living there. So when Jacob set out for Haran, he was facing many kilometers. That will take him about a month or two, depending on how fast is he. Depending on how fast is he. At some point on the journey, on the first night, he stopped for the night, for the sun had set. The name of the place was Luz. Ngifuna sikhulumeke ngalo Luz. Lo Luz lo. Lo Luz lo ma uenza research. What is this name, meaning of this name? NgesiBhayibheli ngolimi lwesiHebheru lusho izithelo zesihlahla ama-almond. Ngolimi lwesiGreek lusho ukukhanya, light. So malithi iBhayibheli wathe sahamba usuku lokuqala kwamfica ukuhlwa lasho ngamanye amagama lashona ilanga. Ngoba umuntu wazi mahamba phansi umuntu uyamhamba 100 kilometers a day ehamba. Sengisho ke thina esazalwa kuhanjwa ngazi laba bakhula ngenestam. But I doubt
I doubt ngoba sengeke ngibone behamba begijezwa ngeimoto ngisho umuntu eyakhona la elokushini esikoleni athathwe imoto iyombeka lapha iphinde imbuyise imoto hawu senganjwa ngeimoto nje khona la awuyeka thina Nkosi lali sibulaliswe nqamula uye esikoleni umuntu uyawuhamba 100 wahamba kuJakobe usuku lokuqala lashona ilanga wasema selishonile ilanga wama kule ndawo ke ngifuna sikhulume kakhulu ngale language yesiGreek ethi le ndawo lose isho ukukhanya light kusho ukuthi la mshonele ekukhanyeni uma singabuyisela ngokuthi leli gama lose lisho ukukhanya kwamfica ukuhlwa kodwa esekukhanyeni kumnandi ukuficwa ukuhlwa ekukhanyeni wahlwela kahle kwahlwa esekukhanyeni angithi thina sonke esikholwayo kuthiwa sekukhanyeni ngoba sihlabele sihamba ekubonakaleni hamba ekukhanyeni hamba ekukhanyeni uhambe ekukhanyeni ngoba uJesu ukukhanya uJesu ukuphila indlela uyiqiniso kwamhlwelwa elose wafika wahlala khona waselala kule ndawo lale ekukhanyeni wathatha itshe lale ndawo oh my god itshe lasekukhanyeni wa-aligna ikhanda lakhe nomzimbi align his head with his body ngetshe lasekukhanyeni walala kule uyabona mawulele etsheni itshe is not comfortable itshe is not comfort itshe li rough but leli waqamela kulo itshe lasekukhanyeni walala kule ndawo igama layo libizwa ukuthiwa yini iluze esho ukukhanya walala khona ke wathatha itshe lakhona waqamela kulo uyabona ukuthi kubhlungu ukuqamela kuleli itshe iqamela etsheni nje vele it's not nice kodwa kunokuphila uqamela etsheni lasekukhanyeni sihlala kule ndlela ngesinye isikhathi ukuze ubuze ukuthi why kube nje yini kube nje yitshe kodwa kunokuphila ukuhlala kuleli tshe qamela la wahlala khona slide 2 as he slept he had a special experience because ukuleli tshe special experience into efanele ivelele each and every one of us uma sikule ndawo ukuvelelwa uku-experience izinto ezintsha esingazazi ngobathi masifika thina kule nkonzo kwakuhlatshelwa kuthiwa kwenzeka imhlolo empilweni yami fanele kwenzeka imhlolo uma ingenzeka imhlolo uyohlala esontweni kodwa fanele kwenzeka imhlolo empilweni yakho khona uzobona akusindawo ejwayelekile uyabo we had that a special experience into entsha efikayo njengabonti yini lenzakalayo he had a special experience as he slept with his head resting on a stone of that place kuleli tshe lale ndawo libhlungu njalo but qamele kulo elasekukhanyeni kunento ke kufanele bayivele la he had a dream in which he saw a ladder resting on the earth step isihlale slay phansi emhlabeni with its top reaching to heaven angels of God were ascending and descending on it simile le step simphansi emhlabeni sithinta phezulu ezulwini mayibuka inglosi zehla zenyuka kulesi stepisi le stepisi siyilink yomhlaba nezulu simile la ihotspot lalele kuyo lo mzalwane ulele ekukhanyeni ihotspot ngoba kuya ngokuthi ukuphi istepisi inglozi zehla zenyuka above the ladder stood the Lord istepisi leso sasiyilink between human beings and God ukuxhumana umpostoli wale nkonzo bazalwane wayehlabela ingoma ukuthi sidibane nabezulu ukumnika udumo lwakhe waye into ayithunyiwe konke lokwenziwa yithi bafowethu
yithi nje senzela khona nathi uyabona senziwa ukuthi uyabo. Kodwa yena wayethi akuhlangana umuntu wasemhlabeni nabezulu. I-goal yakhe. Ngoba uthi wayethi mayihamba esabantu bekhala lapha kuya ngaphakathi kukhaliziswe hayi abantu bakwaZulu kuphela. Many nations. Bekhala abantu bekhala abantu bekhala. Bezwa uye kodwa abanye bengezwa lutho. So kuhlupheka yena lo swayo ngoba ukwehlelwa isimanga ukwehlelwa uNkulunkulu usuke usengxakini ngoba uzoswa izinto abantu abangazizwa. Uswa lamaphimba akhalayo uhluphekile umuntu kaNkulunkulu ufuna ukuhlanganisa abantu noNkulunkulu. That is why uswa le crusade kuthiwa yi back to God. Back to God. Kubuya kwabantu bebuyela kuNkulunkulu. That was the aim of Ngcolosi. Kwangekho lokhu ukwenza amasonto niyakhumbula ukuthi Assemblies of God. Assemblies of God indala in 100+ years. Lona waye crusade ukuthi ukuzwiswa likhala la umemeza abantu babawele uNkulunkulu. Kwangokuthi ke manje bazogcinwa phi. Kwase kubonakala ukuthi hayi iAssemblies of God ikhuluma insindiso pure gospel. Base bethathwa ke labo bantu befakwa la eAssemblies of God. Kahle kahle thina so back to God. Sase singeniswa eAssemblies of God. Sase siba ngama-assembly ke njengoba singama-assembly. Ngoba kwakubonakala ukuthi i-assemble ishaya insindiswa ngempela sokwazi ukugcineka lento esiyitholile ku back to God izokwazi ukulonda, it will be preserved, izohlala la kithi. Sase uNgcolosi ke lo uNgcolosi mawuze slogan sithi from Cape to Cairo. Umthetho wakhe na i-dream okanye i-vision yakhe yayisho ukugumbuqela iAfrika. But our surprise thina sigcine lapha nje la ko Zambia. Lapha imusuka lapha eZimbabwe ngenhla kweZimbabwe nansi iZambia ngapha. Kwakusathiwa qala yini? Lapha nje siyakhuhlaza nakhona lapha ngaphakathi uyabona sekuphuma abaningi nabobhodwana abaningi ayilokhu kulento ngoba leyanto eyimuva leyanto eyiswa ngoba uJakobe eselele lapha eluzi mayivuka eluzi akuphindanga kwaba uJakobe ofanayo wayesevuka nezinto nezithembiso namagunya nokutshenwa ngoba yena wayithundlaza nje baleke umfowabo hey baleka wena umfweni zokubulala so yena uyabaleka uya kwamalume uyakhakhonini so mayefika la uthatha itshe uqamela kulo ibhlungu lento akukhulunywa ngephilo le soft pillow kukhulunywa ngetshe qamele kulo but ngelase kukhanyeni that's why ebona lento usebona ke manje ilink between human beings and God hlangane manje abezulu umhlaba stebhisi emhlabeni ngilozi zehla zenyuka phekwe stebhisi kuMunkulunkulu stood the Lord 3. The Lord identified clearly to Jacob as the Lord. Wamtshela nje mina uNkulunkulu ulele lo muntu mina uNkulunkulu the God of his grandfather Abraham and God of his father Isaac. uNkulunkulu kamkhulu uNkulunkulu kababa wakho kusho uNkulunkulu. By saying this he is reminding Jacob of what God had done for his ancestors and inviting Jacob to follow in their footsteps. Ukubalandele enyaweni zobaba omkhulu bakhe abamkhonza uNkulunkulu. Abraham wahambe ngazi ukuthi uyaphi uthi waphuma esweni lakini nasehlotsheni ngoba indaba kaJesu yakukhipha esweni lakini kukuphi esweni lakini. Where is your country? Esweni lakini ngevangeli. Ilezi izinto osuyijwayele nabangani bakho uma umuntu esethatha uJesu uqala abangani abasha. Abada ukuhamba nalaba ade uhamba nabo kuqala suke ngafikanga kahle isidi. Uma ifika nje ilethe ukuxabana. Wathi angisile ukuletha ukuthula ngize ukuxabana phakathi kwama family members ngoba lo osethole lokhu uswa ngeindlela lo osethole lokhu uswa ngeindlela. Unike umkhumbuza ke reminding Jacob of what God had done for his ancestors and inviting Jacob to follow in their footsteps. He also repeated the promise of many offspring, saying your descendant will be like the dust of the earth and will spread out to the west and to the east, to the north and to the south. Umthembisa yonke into
uthenjiswa zonke izinto ekade etshenwe umkhulu. Seyitshenwa lo manje yini indaba ikhanda lisetsheni. Itshe lasekukhanyeni. Usekukhanyeni uqamele kulo. Ngoba funa kuhlale noma kuyashisa kusho ingane ekoteni bathi noma izimo zingavumi kodwa yena uyalalelwa. 4. Finally, he also repeated the master's promise that Abraham's family will bring blessings to many others. All people of the earth will be blessed through you and your offspring. Ngawe nenzalo yakho. So God specifically spoke to assure Jacob of his presence and protection. Uyayizwa lento uyambona umuntu uthola into ezintsha la. Uyatshenwa manje. Unikezwe assurance obukhona bukaNkulunkulu nokuvikelwa. Uyanikwa manje. Ngizoba nawe ngikuvikele. And he will have the comfort of knowing that God says, I am with you. Mayikasho njalo uyabona uyabaleka lo muntu wethukile lo muntu hamba yedwa lo muntu uzohamba many days ehamba phansi but uNkulunkulu uthi ngizoba nawe ngikuvikele. Ubusiswa ke ukuthi unalokhu okumduduzako ukuthi uNkulunkulu seyazi ukuthi uthe ngizoba nawe. As he set out alone on a long journey into the unknown, God promised to be a watchman for him wherever he goes. Wamtshela ngizoba nawe ngoba sonke sithenjisiwe njengoba sila. Yeah, sithenjisiwe njengoba sila. Zingxaki ama challenges asehlelayo lokho kwenza sibambe siyeka silingisa unkosikazi sikikwane. Kodwa khona sinesithembiso esasinikwa zoba nawe 24/7. Unathi njalo. 5. Not only that, but he is given a guarantee that he will return to the land he is living. For that is where his inheritance lies. Utshenwe into eningi lo mfo. Le special experience le mhlolo emehlelayo. Utshela uNkulunkulu ubani, watshela ngokabani, watshela inzalo yakhe iyawubusiswa. Wathiwa ngizoba nawe. Wathiwa ngizokuvikela. Manje futhi utshenwe ukuthi kuleli zolele kulo uyophinda ubuyele la ngoba ifa lakho lila. Rebecca had promised that she would send a word for him to come back. Angithi uthe unina lemvu ekhaya ngizomonitor isimo mina phakathi kwamfowenu ngoba umfowenu is furious and he will kill you. Therefore ngizomonitor ukuthi ulakalo wakhe lwehle kangakanani. Ngiyobe masehlile ngombona bese ngithumeliswe mina ngithi buya ngoba seku right ekhaya. But he had no guarantee that the Lord of history was in charge of his movements and was committed to bringing him back. Wayengasi kodwa yena esho nje akasi yena ukuthi mission le. Lo mfana nje behamba nje lensizwa nje iphuma yela ekhaya uNkulunkulu ihlelile. Ufuna lo. Njobe ezofika lapha nje kule ndawo okuthiwa kusekukhanyeni. Usefika hotspot. La azohlangana khona naye uGod Almighty. uNkulunkulu njobe inzalo yakho iyogcwala ibe ngango inhlabathi. Usho thina. Njoba sigcwele nje. Njoba sigcwele nje umhlaba wonke. Wayesho thina ngalokho. Manje ke ziningi izinto ayibona lapha uJacob eyithola kuleli tshaqamele kulo. Oh my God. Libhlungu linjalo. Kodwa kuningi afika kuthola mayesevuka lapha evuka lapha kule ndawo. 6. The Lord did not promise him that he will not suffer hardship. Angithi sonke asikaze sikuthenjiswe lokho. Njoba silapha nje will not suffer hardship. But does not guarantee that does guarantee that no amount of difficulty or frustration will ever prevent the Lord from fulfilling his promises and carrying out his plans.
kusho ukuthi ngamanye amagama ebunzimeni bonke kufana nomshado. Uyazi umshado? Umshado kusuka insizwa iye kumfundisi ngokohlelo lwethu. Iye kumfundisi. Ithi baba sengifuna ukugana. Umfundisi ubuza into eyodwa 1 ufuna ukugana oba. Athi ay leli bandla lengapha. Athi ngifuna ukugana okay asho ke noma ubani. Okay. Manje sofika sithini lapha kulomzi wara umfundisi. Uyamthanda lo. Uyamthanda lo. Umfundisi enza umsebenzi wakhe abahlanganise bakhulume bavumelane. Ngenkathi bevumelana. Ade ekhuluma ngalo leli verse umzalwane. Ethi kwathi wasebenza 7 years sebenzele lona kwafana ukuthi nje ukhuluma ngenyanga wezwa kumthanda. Uyamthanda lo. Bavumelane. Mabe bukana. Mabe hamba enyathelo omunye. Mayiqhuzuka omunye. Alibuka itshe lo. Ukuthi kodwa leli itshe abalibonini bona bakwamasipala. Ahlukumezeke lo. Mayithi lo ebuya ethi angidlanga. Aphatheke kabi lona ukuthi kodwa Nkosi yami singenze njani? Singenze njani kubuhle? Manje inhliziyo yami imnyama. Abambe lapha hey singenze njani? Ihamba insuku. Zihamba insuku. Kodwa umbono sethule mawuthi uthi yamtshenta ngidlanga. Athe kukhona ukudla. Hayi kukhona inhliziyo yami emnyama manje mina ngenzeni? Sekukhona ke mayiqhuzuka. Wobuka la uhamba khona. Lukbuke ngambheke phezulu. Akusekho lokhana ayisekho le sensitivity. Akusekho lokho ukuthi uyabona nje uyabona ingenge yemayisashada ubone bevulelana izicapha zemoto engena omunye evalve hey umbondi usogwini lolwandle ogwini phela amagagasa shaka kakhulu ayalwa awungene phakathi olwandle uzowafica shaka kancane ethi nje kancane akusekho lokwasigubhugubhu lesiyana sonke sasinjalo ethi ungafika nanto ucingo lwakho nyuka itepisi 4th floor jaha ucingo ayibonge dadewethu amamenazi hayi kuyinto enkulu but emshadweni akuhlali kunjalo kodwa khona olwandle phakathi shakancane amagagasi akusekho hani akusekho dibani onke amagama aphela kodwa nje showcase umshado ke lo ithi ke lento ithi le ndaba the Lord did not promise him that he will not suffer hardship kuyonke lento ngizoba nawe ngizokuvikela inzalo yakhe yoba nganga ezihlabathi zolwandle ngoba nawe ngulwele what yobuya le ndawo yoba ngeyakho what but did not promise him that he will not suffer hardship umshado ke lo awuthembise umuntu ukuthi njoba kuthandana nje lapha ukukhuluma akuzoba bikho mzima enobukhona ingakho kuthiwa is not for babies umshado akusiwona wengane ukuthi ngathi ehluthu selala ngasadlila usephefumulela phezulu yini hayi ufike wangikhomba nje wathi angasilutho manje njophefumula phezulu nje kuthiwa wasilutho hayi kuthiwa ngasilutho impela seshayela nabanye hey manje naku kuthiwa ngasilutho la hey naku kuthiwa hayi kuthiwa wasilutho uyithulele awukahle ngizomkhombisa ukuthi ngiyazi umshado ke lo akathenjiswanga ukuthi abuzubabikho ubunzima kule ndlela esibizwe ngayo akushonga ukuthi abuzubabikho ubunzima kodwa no amount of difficulty engakwazi ukusivimba lolu sizano zathu Paul lolu sizano olululana alunamandla okusikhipha kule ndlela ngoba lenkazimulo esibekelwe is above everything ukuthi namhla kunjani sunjani awuthenjiswanga ukuthi akuzubabikho ubunzima Jakobe kodwa uthenjiswa ukuthi ngizoba nawe ha uzoba nami noma kunzima ngizoba nawe noma kuvela ubulukhuni buzovela kodwa akukho ubulukhuni
obuyovimba ukuthi izithembiso zami zingagcwaliseki namaswami. Injalo insindiso. The Lord's appearance in this dream was so real and dramatic that Jacob knew beyond doubt that this had been no ordinary dream, but that he had truly seen the Lord. And he was afraid and said, "How awesome is this place?" Kusho uJakob. Wabona akusili iphupho leli. Kodwa wambona athi amaswazi mbambambamba. Ambambona mbambambamba uNkulunkulu. Wabona akusili iphupho elijwayelekile leli. Kodwa wathi ngimbone ngempela uNkulunkulu wasethuka. Wasaid, "How awesome is this place?" Le ndawo engilele kuyo. Kanti njani le ndawo engikuyo? Kusho ingane ehlabele, "Kanti yini le ngayithola?" Bese bengixaka amabethi ngayithola ehlane ukuthi awu, anti wayithola ehlane. Akazi nokuthi wayithola enkonzweni noma wayithola phi ke kumfundisi. Kanti yini le ngayithola? Ngayithola ehlane, selokhu ngayithola. Ngiyanqoba zonke uyanqoba wonke umuntu otholele indaba. Uyanqoba akushiyi ukuthi akuzukuvela ubulukhuni. Kodwa uyanqoba nokunqoba ngayo wasithandayo. Sibizwe endleleni yokunqoba bangcwele. Akukho ubulukhuni obukwazi ukugudluza izithembiso esithenjiswe zona kule ndlela. Singabathenjisiweyo basilindele kuthiwa ama heroes of faith are watching. Bafuna ukubona ukuthi sigijima kanjani kulomncintiswano esiwumiselwe. Lo mncintiswano uyekhaya. Lo mncintiswano ufuna ikhanda lakho lihlale etsheni. Lingasuka etsheni noma itshe lihlaba. Ngoba la etsheni kunezimanga ezivela khona. Alibonga igama lenkosi. How awesome is this place? This is none other than the house of God. This is the gate of heaven. Jacob exclaimed. La ngilele khona kanti akusindawo ejwayelekile. Indawo eyisango lezulu. Akumnandi basesangweni bangcwele. Ngifike esangweni. Ngifike ku hotspot kaNkulunkulu la edibana khona nabantu. Ngibona istepisi simi. Ngibona ingilozi kaNkulunkulu zehla zenyuka. Istepisi ichopho laso lithinta izulu. Phezulu lestepsini. uNkulunkulu umile khona. Bangcwele. Lobo bulukhunyana esidibana nabo nje basigula kunjani njani sikhwehlela kunjani njani nama challenges akhona kodwa kumnandi maye kufica ama challenges usendaweni yokukhanya. Useluzi. Akuficeke khona kodwa ulapha ya. Uyazi ngiyangijabule Nkosi yami ngibona abangcwele befika noma umfundisi bekhuluma lapha kuthanda mina okuya ngikwezi nakwenza befike bahlale bathandaza kodwa kumnandi ukhona ngoba izimpi zethu sizilwa sonke kukhona abasilwisayo uyakwazi ukuthatha lento uthi awungibambisa lapha nakho kunje ngoba kuhamba isitha sivele siyivala indlela ubathe Jesus ungena ekamelweni ethi baba uziswe wena uyibona lento ngathi ayifiki indawo le uqala ukukhuluma ngokuthandaza ngesingisi uthi Father God uyibone nawe uthi hayi hamba sekufanele wenze njani ke manje mina ngabona umuntu ebhalela uNkulunkulu incwadi zixakile izimo ngoba ziyaxaka izimo asithenjiswanga ukuthi asizidibana nobulukhulu wabhala ngaso ukuthi uzoyiposaphi that is why ngacela kobaba ukuthi akube khona leli yabhokisi mase uxakekile izimo ubona ukuthi uthandaze wabathe Jesus kwathi ngqi Jesus kuthi ngqi hlala epenini ke manje ubhalela uNkulunkulu ungabe lokhu uNkulunkulu umuntu ubhalela umfundisi thani uNkulunkulu kuukuthi nokuthi kwi phosa lapha khona mawuzokhosha la amaphepha la ahamba okunxusela ngawo ngoba sihamba sibamba sonke sempini sihlukana lapha nje nawe uyodibana nalokho but praise God ikhona indlu kaNkulunkulu a house of God
How awesome is this place? It's none other than the house of God. Kusho lethi isukuma phansi isukumeluzi. It how? Kukusabeka. Uyazi mina bengithi ngilele nje nami ngihlwelwe. Kanti ngilele endaweni kaNkulunkulu. Wathatha leli tshade eqamele kulo. Waligcoba ngooyela. Walimisa. Wathi ngiyobuya uma uNkulunkulu engilondolozile wanginika isinkwa sokudla wanginika into yokwembatha. Ngiyobuya kule ndawo. Ngakho umzi kaNkulunkulu ngoba sengibonile lapha kusekhaya kwaNkulunkulu kukaGod. La kuyaditshwana naye. Awusafa ngamasonto bakithi. Thina sikhuluma ukudibana naye. Kuhlangana naye Nkosi yami ngilekelele. Ngokudibana na hayi ukuthi awuthenjiswa ukuthi kuyohlala njoba ngisho nje ngilinganisa ngomshado akuhlali ku Rose kusikhathi nje kwenziwa nibukane nje nibukane noma ethenga noma enzana thatha house uyabutha abutha ukuthele futhi ingakho mina nje ngathi awu ngoba ngona ngoma mina ngilokile kangaka vele ngimele kude mabethenga ngiyibhekeleli bathenga ngoba bakuthanda ukuthenga labanye bathanga ukuthenga laba abanye wafika umfundisi lapho lo wayesifundisa esishumayeza lapha ngeweekend wathi hayi komama ukuthenga it's hobby into emnandi nje kanti kithi ey masibona kuthengwa hayi thina sithanda ukudla mase kusendlini kodwa makusakhishwa lapha no angikho angitholakali so sho ukuthi ke kuyafana le ndlela uthenjiswe uyabona makushadwa kuthiwa niyoze nihlukaniswe ukufa akushiya ukuthi akuzuqhamuka kunithi kodwa niyohlukaniswa ukufa ayikho into ezonihlukanisa ukuthi ngamanye amagama elufunga ukuthi noma ngaqhamukani but ngiyomyeka lo sohlukana nalo sihlukaniswa yithuna mayisaphila hayi ukuthi akuzuqhamuka nasevangelini ke bangcwele lezi zinto eziqhamukayo azinamandla okufrustrate iwill kaGod kuba kungenzeki lokho akumisele esimiselwe khona siqhubeka kunjalo as long as uyazi mina sengithandaza ngithi Nkosi as long unami noma indlela iyenyuka noma iyapha uma unami noma ngiyafa as long unami ukuthi ngizosonta ngisonte hayi God mina ngidibane nokukhanya eluzi ihotspot nganyathela kuyo ngayesa ukuthi awusadibana nabeZulu mase sidibene nabeZulu angithenjisiwe njalo ukuthi akuzubabikho ubunzima kusho baba khona umzima but ngibiziwe ngokweplan likaNkuluNkulu ngeke iplan kaNkuluNkulu ishintshwe ukuthi mina hayi khona ubunzima engidibane nabo ukudla kuphelile ingane iyahlupha wara ayihluphe ngoba kusendaweni yokuhlupha ezweni emhlabeni kusehlane ehlane ngavela noma yini ngakithi insizwe ezingelayo ziyakutshena makuphunywa kozingela bathi ungavela noma yini baphethe zonke izinto omesa abasharp nezibiba ngoba kusehlane ibiba okuma bekuvela noma inyoka imshaya noma yini asengishawe inyoka bamkhothisa isibiba khona la uyaqhutsheka behanjwa nqayula amahlathi ongathi uma uwabuka wena hey labantu bahamba endaweni ezinjani baba uthi omnye umfana wayephethe inyamazana maye iyasinda impunzi bayi niyakwazi ukuthiwa ibelethwe la ukuthiwa kugoga fakwe la uthiwa no ngoba indlela inde phindele ekhaya wena ngoba manje usuyasindwa vele ngeke usaqhubeka wabuyela lo wamendleleni uthi uyaphumula waficwa buthongo mayithi uyavuka isila imama akazi manje uzovuka enzeni laba abaye bale kude wavela wayifisa nje wathula wathi du yafika nqamula la yadlula phe kwenyamazana laphe kwakhe yashona le wakwaphinda wahlala wayibamba impunzi kude ekhaya ngoba ilokani abantu abasingelayo banesibindi lesi esixakayo ngisho befike emfuleni bangena ngisho kunengwenya bangena bayibambe bayikhiphe ngaphandle abantu abasingelayo sisehlane bangcwele leliswe ligcwele ofezela nezinyoka kodwa esinikwe khona kunamandla esinikwe khona kunamandla okusustain it can sustain us kuyasigcina kuba
akukho kunzima na frustration enamandla okusigudluza kulelisu. How awesome is this place? Kale ndawo injani? Le ndawo mina bengazi ukuthi umuzi kaNkuluNkulu nanokuthi isango lezulu akumnandi kuba sesangweni. Kuba sesangweni bese sesangweni uJesu isango ngithi. Kumnandi basesangweni. Ngimese sangweni awu ngame esangweni lezulu. La ngibheka laxhumana ihotspot nansi kulelo uJakob. Jakob mayesevuka la mayefika kwamalume kwafika umuntu ophethe izinto abangayiphethe abantu. Uyithole luzi. Mayefika lapha yonke into ayenzayo yonke into iyenzeka. Akushoyo kuyenzeka. Amaphupho akhe nton. Kufika umuntu oqhamuke luzi. Kufika umuntu ade eqamele etsheni laseluzi. Itshe laseluzi liveza izambulo. It reveals my stress. It reveals miracles of God. Limbula yonke into kuvuleka iminyango ebivaliwe ngisho ngane nje emhlabelele. Vuleka iminyango ebivaliwe imiphi leminyango? Sithi asivala iminyango. Isonto liphenduka isonto abantu basonto yini ukusonto? Ukwenza iroutine, ukwenza nje into nje uthi awusekwenze good, sekwenze good. Kodwa elethu ivangeli esilishumayelayo. Sishumayela ukudibana kumesangweni. Ngimesangweni Nkosi yami. Somandla buyisana nathi. Sibe ku hotspot. Kuyeke lokho kunye okuhluphayo. Akunamandla. Masiqonde masimi ku hotspot. Uma nje hotspot uthi Inkosi ikhuluma Inkosi yenze yonke into Inkosi inesu ngathi. Iplaniwe indlela yokukholwa. Yaphiphewe mandulo. Wasimisela insindiso ngegama lika Jesu. Alikho igama elinikwe ebantwini elika Jesu kuphela. Awu bazalwane, how awesome is this place? It's none other than the house of God. Mina bengazi, bengilala nje ngithi ngiyahlwenhlwelwe. Kanti ngilala eluzi. Kanti ngilala ngiqamela kuleli itshe nje. Itshe. Abalidela bakhe. Itshe. Ngiqamela kulo, waqamela kulo kwaze kwavela okwamisa lelitshe. Alibonge igama lika Jesu. Awu bangcwele. Mangakhona umuntu ongathwanga akasindiswa la, ngabe ibhadi. Ngabe ishwa. Ongamazi uJesu. Uhanjwa. Mina ngiyaxakeka abantu uNkulunkulu sekhulume nangezenzo nangantontoni wathatha ihlakaniphi wacisha yonke into. Uyazi bathi siphethwe icorona. Bonke odokotela bathi asasi lutho ngalento. Undodakazi kaMfundisi uTembe is a medical doctor by profession, medical doctor. Ukuhlabeka abazali bakhe bagula bathi bese la kimi. For I'm a doctor. Khipha zonke impahla ekamereni wafaka ilokana lemje oxygen lapha ekamereni wafaka yonke into nembhede khona elungela ukubalala. Umamla la ubabulala la. Uhamba esibhedlela lo. Awubona iguli. Mayibuya usakubazali. Thatha into zakhe na yonke into yakhe. A check. Hayi abanikeze zonke izinto, abanikeze zonke izinto. Uthi to my surprise, wahamba umama. Wahamba ngikwenze konke babuzulu. Engakufunde emedunsa. Wahamba. Ukubonakalisile uNkulunkulu uthi nobody knows. Kwasho ibhasi lasenyakatho. That nobody knows. Only God knows. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu ukhulumile bangcwele wathi sekuyaqoqwa. Seyibuya namajoka. Seziye ekhaya. Ongaboni ngeke aphinde abone. Hlala lapha. How awesome is this place? Is none other than the house of God. Hey, yavuka le ndoda yathi le ndawo le iyoba igugu kimi. Mangibuya ngiyokwenza into ezinkulu imaka. Namanje uJakobe mayebuya le oya lapha. Afika na ngiku hotspot kaNkulunkulu ngisesangweni lezulu.
noma kungavelani kodwa he will be uyongiba nami angigcine endleleni uGod Almighty uzikhonela ngokwakhe omdala kunensuku nabantu nomhlaba Nkosi yami sikhonza lo uNkulunkulu uNkulunkulu wayibonakalisa koBaba uBhengu bahamba bekhuluma bodwa njengeinhlanya bathi bafika bakhuluma lapha bashumayela bathi ayisuka wena la wayela le umuntu akaBhengu emaXhoseni afike wayibeka into yakho wayibeka bathi amaXhosa chini mfondini ayibamba mawala amaXhosa ayiba le maXhosa kunababandla amakhulu okuthiwa ama-elder u25 elders ama-deacon 70 uyabona lawo bantu 120 seyi-leadership yodwa nje amakhulu ngoba ayibamba mawala athi makuyiswa amaXhosa athi siyayidinga lento aphuma in numbers thina siyaphuza ukwemukela ukakhulume nje umuntu akhulume noma ngakhuluma ngelimi ethi shura shika bathule bathi uthini ke manje noma ngathi ukhuluma isingisi bathi ya sekwakhuluma ingisi la noma ngathi ukhuluma isibhulu noma ngathi ukhuluma isiZulu nesizulu njalo abasazi niyasazi vesizulu niyasazi ngibuze niyasazi bafowethu niyasazi yiphi lenyanga le esikuyo ngesizulu ubani ndlula zingane Uphe ingane ziyazi ingane abadala dolo lo yiphi lenyanga esibuyo bafowethu ake nithuleni bancane ngibuza laba abadala yini lenyanga esikuyo kusho ngani ukuthi unhlaba ngoba kuzovela uvovo kuqhamuka ibhudle uvovo usebhudleni elizoqhaniswa inhlaba so ke unhlaba nasi isiZulu yabona ukuthi naso siyaphela sesilapha ke how awesome is this place kukusabeka kwale ndawo bengazi ukuthi isango lezulu nami ngihlwelwe khona wahlwelaphi wena kumnandi ukuficwa ukuhlwa ekukhanyeni kumnandi ukufihlwa ukuthatha itshe lasekukhanyeni uqamele kulo kumnandi kuthi noma kukuhlwa iBhayibheli vele lithi babusisiwe abafayo befele enkosini kumnandi ukuficwa ukuhlwa kodwa useluzi hlezi khona masiphakame sibonge